Ukufundiswa ke kuyethiwa la ekhaya isikhala sifuneka ukubuya ngena mayibonga Nkosi. Nami ngizohlala nje udabeni noma endabeni uShembe ayenza engaxoxelwa ngayo. Umfana wanoJeza ke lo endabeni zasendwedwe ngikhona nje la eCoastal umntwana wakho mayibonga Nkosi. Zingane zaThixo uShembe lo simkhonzayo uThixo mayibonga Nkosi. Uyamgabaza awumgabazi uyamkhonza umkhonzi uThixo kodwa kusala mayibonga Nkosi. Ngelilanga thiwa kakunobaba nomame beganene. Lo baba nomama beganene abantu ke Isusu siphuma ukuthi abantu abalaleli babili bavume bebathathu mayibonga Nkosi. Abalaleli babili bavume bebathathu njengabantu abasitholile isibusiso. Kepha abadala njalo bevuka nomuntu wesithathu bevuka nomuntu wentombazana. Bemthola lesilisa ahambe esamncane kakhulu engathi ayishiya iminyaka ethini. Abantu izulu kakhulu babantu abaphila umama ejoyine umkhokhelo waseZayoni. Uzingelilanga bexoxela bathi ubaba wakho oyehamba ayikho ngehamba ayikho inkomo ayikhipha esibayeni. Behamba inyanga bethandaza benza yonke into. Befisa ukuthola lengane okufanele uphila eyovusa umuzi ngenye ilanga. Baba uShembe esimkhonza manje uyakuyeka nje udambuze mase woza mntanami. Woza. Uthi bahamba ngamazi uShembe, bahamba ngamazi uShembe ngenye ilanga bamthola ubaba wangubane abayela eShembe bafike eShembe bafike bayicela ingane yomfana. Alikizwe kuphumayo. Ithi Nkosi ikusisa uzamthola umfana. Le ndoda yahamba inqikaza ithi lamafutha nalabantu ngizowenzani. Leli shumeni kokela bazongisiza ngani noma ngijolo ukhipha inkomo. Ngijolo ukhipha imali enkulu kakhulu le mali ngikhipha lapha ngeke ngisize ngalutho kulo muntu uyangiphethela. Wasolakala umama ephaphazwe ekhaya wasolakala bamthola umfana uyena lokhu uqile phambi kwenu mayibonga Nkosi. Uzabe ngiqamba uthi lo mfana ngiyamqamba namhlanje ngizomhlonipheni uJehova uManazaretha. Igama ngathula wabongizalayo kodwa yena akazambona nje kodwa wagcinisa abasasuka lapho cela uNkulunkulu ashembe amkhumbule lapha ekhona Nkosi kusenezweni. Amen. Khetha Nkosi enkulu mama isithemba sakho. Amen. Amen. Becela uzomhlazelela 221. Amen.
thina ngathi yaqala ngawo usuku inkosi ngiyikhethe ngonyaka odlule kodwa ngibona isikhala ngithi angisuku mina bengingumshumayeli ezweni ngisengonyaka amhlulu yanyaka akhethe ushaya uthi indaba yami yoshaya ijule kakhulu ungashonile ngamathu angixoxa mina sengiphuma eMamukeni boshwa ngikahlahlele nenkangile kakhulu ngonile ezweni kodwa ushaya wangibuyisa kodwa indaba yangenela ngixoxelela ukuthi ungilethe kanjani ushaya lapha ekhaya ngoba ngizokhetha inkosi mina wakufanele ngigcotshe ukuthi ngingumfundisi kodwa ushaya wangilanda wathi ngoze ngapha dinga ngapha amen. Ngokomsebenzi ushembo kwamanje-ke akangikho umsebenzi kodwa ngibambile nje uba abantu abangaziyo bangazi yaqhweba. Ngihlangana nomama lapha ngisaqhweba uyaqhamuka lo mama ufake iy'ngubo zasemarumini usethi ngiyamqhweba lo mama ukuthi mama uyayidinga imoto usethi mntanami ngiyayidinga angibuka hleke khona nje lonyaka odlule hayi simthatha sihambe siyemoto useyangibuka kancane useyahleka ngiyamxolela mambawaka useyangibuka kancane uyahleka usethi mama yini ehlekisayo usethi mntanami le ngubo uyikhethile inzima kakhulu hawu ngiqale ukuthi ungibona ngigqoke ingubo ngigqokile ingubo ngoba ngiyasenga ngigqoke isikhindi lapha kamnyama hayi singene emotweni usethi mntanami lobu umnazaretha okuphiwe ngamakhehla kini kunzima kakhulu ungamyeki ushaya wakhipha ngoba kufanele yini amen hayi ngimthathe esami ngithi mama athi hayi nazo senhlanhla lapha umshaya nami ushaya wangidawula iy'ntweni ey'ningi ngithi mina mama wakudawula kanjani na uthi uyangakazethi sisahamba ngendlela usiyangichazela ukuthi mntanami mina ngikhonza emarumeni kodwa ushaya ngiyamlandela ngenhliziyo usethi leyo mama mina mntanami benginengane yami engiyithandayo enhle njengawe empomfu ekhanya ukuyibala okay mama hayi kwenzakalani ayashona sazi wathi ngumuphi ngasiphi isikhathi kodwa wathi yashona nje ino 26-27 okay mama ingane ukuthi hayi sayifihla mntanami ingane yami kwakuhle hayi wahamba kahle sosiza ufade sayifihla ingane hayi okay mama hayi asethi mama yabuya ingane yami athi uthi uganele kanjalo kahle wathi yabuya ingane yami emva kwey'nsuku ey'ntathu ibuya isibuya ebusheni ngithi mina hawu ibuya isibuya ebusheni uthi ibuya isibuya ebusheni uthi yebo mntanami ibuya iyakhala hawu okay uthi hayi iyakhala mntanami ingcolile kodwa ayikhulumisi nje ngike buza mntanami kwenze njani ayikhulumi hawu hayi ubaba uthi ngaleso sikhathi wayengena ebusuku uthi ngixoxele ngakusasa ubaba wekhaya angangikholwa ukuthi ngibona ingane yami lapha endlini uthi ngabo ikhathi sikubheke nga-8 ebusuku iphinde ifike lengane mayifika lengane iyabika lengane ithula ikhuluma iyakhala kodwa ibuka umama kabi bathula ubabili labo umama nobaba bangazi bazokwenjani bavuke ekuseni bahambe beye ufata wabo mabesho uthi waya ufata wabo wambikela indaba ufata wavile bakhetha ukuthi okungcono abavule incwadi yabo efulayo uthi wavile bakhetha abathandazi hayi athi ayikhulile kani ngeke asawuya bahambe baye ekhaya mabehamba beye ekhaya bafike sihambe isikhathi 6-7 ushaye ikhathi zabo 8 aqale futhi aqale phansi ifike lengane ifike yakhala lokho ukukhala okudiniwe kodwa ngcolile mntanami kwenze njani athi ayikhuluma mntanami kwenze njani ayikhuluma athi sibuyele kufata ngakusasa masibuyela kufata nawo mntanami uyabuya ebushini ufika ubika isitole esisodwa akakhulumi wayesethi ufata wakhomba la uthi la wathi la alakaphi wathi ufata kubona le ndaba isingaphezulu kwethu uhle ngilisho iqiniso indaba ekanjena isidinga ushaya uyixoxa lo mama yona sihambe emotweni lapha sibheke kazethe emzini wakhe uyayixoxa nje le ndaba ngimlalele ngiyashayela ngapha
usethi le ndaba idinga ushebe kodwa le ndaba ngimtshela ukuthi engayixoxi umuntu hayi uthi mama ushebe ubani abantu abangeke bangaziwa ushebe abanye ushebe ubani athi hayi seniyobuza bazi bonitshela hayi umuntu mama kahle kahle vele umakhaya wethu uyinazaletha uthi babuze kuyena bavukele ebuhleni ngosuku ababela ngalendlini bese uthi fanele ayishembe akafikanga umfana usuku zashaya ikhathi zabo 80 bamlinda ukuthi aphinde afike ukuthi ukufika umfana wathunya babuza ngumakhelwane ukuthi ukuphi ebuhleni wamnyalela bakwazi ukufinyelela khona uthi bavukela khona bafika ngabo kwakulesithanga indisina ngisazi mayichaza noma uthi wafika ngabo 7 uzoba inkonzo wavuka nathi uthi kanti mntanami hlanhla leyo ngathi ngiyafika kanti kukhona inkosi uthimbe lamankosazana idona enikelisayo uthi hayi sangena saguqa uthi sengibheke kuye sengithondile kuye oyokho engijeqeza ngeyibuke ngibuka nje kanje uthi ngishawa la uvale uthi ngiyaphi la khona indlela sengibuka ngayo lo baba lo hayi uthi ngisondele mntanami lokho engibuka uyanikelisa ngakho lokho engibuka ngakho hayi uthi ngifike kuyena mayifika kuyena usethi uthimbe lamankosazana yabo ukusiza hayi athuma abhekeni athi mama kunendaba ofanele ikhulume ngimbiza umyeni wakho ngibeke lapha nendaba niyikhulume hayi baba hayi wasethuma lesasethi uThimbo baba uhlale ngapha ufuna ukukhuluma mama ayibiki umama indaba athi ngisho umntanami uyafika ephushini usethi uyalazi udaba uthi inkinga ahlale phansi athi ancike ithi intshela inkosi yaMnazaretha ithi wena ngosuku owalotshelwa ngalo wahamba akusazi wahamba wayotheza ngoba yotheza ngoba ekuseni wahlangana nensizwa noma ujwayele esikoleni uthi wahlangana nensizwa nase ngiyalala khona lapha ehlathini wahlalisiswa lo mntana nje uyabuya emaphusheni ufuna ubaba wakhe hayi baba hayi umntana wakadube senza ke wakadube umntana akusiyo wakadube umntana ufuna ubaba wakhe ukuze akhululeke lo mntwana wena kufanele umtshele iqiniso mhla ifike ebusuku namhlanje umnikelele lapha ukwenza amathikithi umcela into esele lokushayela hayi umama azama ukugoloza athi pho ufuna ndaba obwazi kakhulu phela wena athi umbiza umyeni wakho athi hayi baba hayi ngizozama ukwenza kanjalo hayi ahambe usethi lo mama mayichaza ubaba wanguze endlini athi ubethini ubaba uthi hayi ngathula kodwa ngixoxa ngomntanami mabefika ekhaya sishaya isikhathi lapho umntana afika khona bophasiti uthi mayifika umntwana ufika ungcolile bayimtshela umntanami wena kahle kahle ubaba wakho usibani wakasibani uthi kwaqala lapho umfana ukhiphiza wathi manje ngiyabonga bengithi ngiyahamba ngiyongena emndenini wakwaDube ngivaleleke ungangeneki ngiyabonga namhlanje ungikhululile inkosi imusengizwe fika izazi siphuma
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Oguqile umfana kaMzobe entabeni zaseXhobo uFafa abambiza ngositeleka. Amen. Ngizodlula endabeni eyodwa mase ngidedela ithuba. Ngelinye ilanga kwakukhona inhlansuthi. Ngivamile ukukhuluma ngale Jumayelo mangeke ngasukuma. Mazikhona lezi inhlansuthi zihamba leli vangeli kaShembe. Uma zihamba leli vangeli kaShembe, zihamba leli vangeli kaShembe, kovuka nathi uyazithola lezi nkosana, kolala nathi uyazithola, emgidini uyazithola lezi nkosana. Ngingasho ukuthi ukukhula kwabo babekhula as team besonta lokuhamba kwamaNazaretha. Amen. Uma besonta befunda, uma sebefunda bephumelela abaphumelelayo, ma bephumelela abaphumelelayo, bese kuba khona inhlansuthi eyodwa engaphumeleli. Zisebenze lezi ezinye, zisezigane lezi ezinye, leyodwa nje bese ingatholi lutho. Uma le nhlansuthi isikhathanisa nekade ikhula nazo, isiyabona ukuthi laba kade ngikhula nabo baphumelela abanye babo, futhi abanye babo sebaze bakangishimisa. Yasele nhlansuthi yambona uShembe emncane, yakhetha ukubuyela emhlabeni, yangasaqhubeka nesonto. Ngoba sithi ihlabelelo salapha ekhaya sisadida, yena usabuyela emva engabe uyaqhubeka uya phambili. Sisadida wayesebhema, wayesenza zonke izinto ozicabangayo ezikhona emhlabeni. Uma elele ebusuku sekufika ugogo kuyena. Uma kufika ugogo kuyena elele ebusuku uyamvusa uthi mntanami, mntanami. Athi mntanami, mntanami. Uyakhuluma ugogo kuyena ebusuku. Uthi mntanami, sekunesikhathi ngifike esabatheni, angisaboni. Kungani ungasahambi mntanami? Mase phendula umfana athi gogo, sengivele ngakhetha ukuba ngiyeke ukusonta, ngoba bonke abantu ekade ngangisonta nabo baphumelele empilweni, kepha mina namanje angikaphumeleli. Sengivele ngakhetha ukuba ngiphile impilo yasemhlabeni. Sase sigquma isakwazi. Athi mntanami, sagquma kathathu isakwazi. Uthi mntanami, njengoba mntanami ubona bephumelela abangani bakho okuyibona ohamba nabo, wena ungaphumeleli. Uthi mntanami, njengoba bephumelela wena ungaphumeleli, kahle kahle thina siwumndeni wakho, sisesisondini sosizi la sikhona. Uma unikela noma uhamba la uhamba khona emsebenzini kaShembe, siyatamekela sikhona.
wasegquma lo mfana. Wathi utheme qeda ugogo ukukhuluma, yasiphendula lenkosana, yathi sengizoya esontweni. Sasesikhala kakhulu isalukwazi, sathi mntanami, noma ngabe usungaphinde esontweni, ukuphinda kwakhe esontweni akusenzi ufana, ngoba the time uthatha isinqumo sokuthi uyayeka ukusonta, wasuhamba endaweni ubuhamba kuzona. Manje njengoba sathi sasesigodini sosizi, ukuphinda kwakhe esontweni akusenzi usenzela lutho, ngoba the time uthatha isinqumo ushaya usiphindisele kakala asasiqala khona ukusitabula. Sekusho ukuthi-ke ndiyasihlangene siyintsha sibancane. Ukukholwa kwethu ukungakuboni ukuthi ukholelwa into eyaphi. Kodwa kulokho osuke ukwenza ngalesikhathi owenza ngaso. Njengoba namhlanje sizoba nomsebenzi esizowenza. The time wenza lo msebenzi owenzayo noma unikela. Hayi ukuthi the time unikela usuke imali yakho uyibeka la ibeka khona makuthiwa kushaya uthando. Ibeka imali yakho noma umnikelo wakho, kodwa njengoba ubeka usukhulumile nawo. Ushembu uyakwazi ushembu ukuthi ushebda ngani wena. Ingabe isikhathi Nkosi uzisele kuzwile. Amen.
Nazaretha siyabonga. Sibonga ke inkosi yamaNazaretha umsa ewehlisele kithi. Ukubani sificwe lelo suku lweSabatha simphefumulo ihlangene nenyama. Ithi inyama futhi ihlangene nomphefumulo sibe siphila. Amen. Bakhona abantu abaficwe lelo suku basemshini eDington King Edward. Abanye babo sebefisa ngathi ngabe sebefile. Ngenxa yezithungu abazizwa enyameni esezizezananela umphefumulo. Sihlangene kanje maNazaretha sizokhumbuzana ngoShembe futhi sixoxe ngayo uShembe, siphinde sikhuzane futhi ngayo uShembe. Siphinde futhi ngalo Shembe sifundisane, siphinde ngaye futhi uShembe sikhulisane. Ngaye futhi uShembe siphinde sifiselane. Ukuthi njengoba sibonana nje siphinde sibonane nangeminye imihla. maNazaretha angazi uNkulunkulu bengasilekelela kanjani. Sesidinga yena uShembe ukuthi aselekelele. Ikakhulukazi la ekujwayeleni. uNkulunkulu bengasikhumbula noma ubani ayikhumbule efika. Esikhathini sokufika kunezinto kuleli bandla engenziwa. Kodwa manje kwenzeka umuntu wajwayela yaqala konakala. Yiko ngithi ngathi uNkulunkulu angasisiza singafika esigabeni sokujwayela. La kuleli bandla esikulo maNazaretha obasizofundisana ngalendlela esikuyo. Kuleli bandla esikulo akuvumi umthetho wakho akawuvumi ukuthi manje kwamenyezwa kathathu wathi wasontweni kube kuqale phansi kube nezingxoxo. Umthetho lo waleli sonto. Ithi inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu ebuhleli kuJulayi. Bona bonke ngoJulayi uhleze eshite yodwa. Athi njengoba niyibona nje nibancane baningi abezayo. Kodwa umbuzo osala kimi engiyibuza wona ukuthi mayethu uShembe baningi abantu abezayo abeza kuleli bantu. Laba bakhona abezayo bazofica obani. Ngoba phela kufanele labantu abezayo mabefika bafica amaNazaretha. AmaNazaretha futhi asemthethweni kaShembe. Hayi amaNazaretha ngeingubo. Hayi amaNazaretha ngoba namhlanje ethandile ukuthi namhlanje ukuthi angiye esontweni ngoba ngizwile kuthiwa kwenzeka into ethize bese amaNazaretha azothi Shembe akhumbula uverse 11 umthandazweni weSabatha. Khumbula ukuthi namuhla wena hayi nomunye umuntu wena wenza isivumelwano. Kungabe thina sikhona lana siyisimboli yabantu abezayo ukuthi mabefika bayofica amaNazaretha noma bayofica abantu abafana namaNazaretha. Awuyijaje wena ungajajwa omunye umuntu. Uyibuze wena ukuthi mayethu uShembe baningi abantu abezayo. Mabefika bebona lento engiyiyo, lento yiyo. Uyisimboli noma uyisibonelo somuntu oyiNazaretha noma into efana neNazaretha. Yini Nazaretha? Yini Nazaretha amaNazaretha? iNazaretha umuntu ophendukile wayeka izinto zezwe. Wayeka wayiseyikhetha indlela wathatha isifungo lenkolo esikuyiyona yodwa inkolo efungelwayo. Kushiwo njalo lapha kuNumeri noma kwiMbhalo. Ithi ngathabathi isifungo sokuNazaretha bese yayimisela. Besenzani bese yayimisela. Bese kubalwa izinto engafanele azenze. Akafanele umuntu osethabathi isifungo sokuNazaretha aphuze utshwala.
Akufanele umuntu osethatha isifungo sobuNazaretha abe umuntu ohlebayo. Akufanele umuntu osethatha isifungo sobuNazaretha abe umuntu onamanga. Akufanele umuntu osethatha isifungo sobuNazaretha abe umuntu obhinqa abantu. Kodwa kube umuntu ozothi mabonakala abe firm akhuze into wrong. Ngobani wathatha isifungo. Manje laMaNazaretha akase nawe uyibuze nami ngiyibuza ukuthi ushambe mayethi baningi abantu abezayo bazofica ubani. aMaNazaretha content, aMaNazaretha afuna ukubuka. aMaNazaretha angangena esontweni inkonzo ushambe manje senze umsa ayifake ngophaswani. KunaMaNazaretha amengeyigqobo nangeyihlahla ayashutha afunke esontweni. Uma ethi ushambe baningi abeza bazofica labantu abangasonti. Manje ushambe baningi abantu abezayo usha nabantu abamanayo abathi ngesontweni asambe ongaze ukuthi kwakhe ushembena uzofica ubani. Bazofica ubani abantu athi ushambe bayeza. Ngale insizwa ithi yona ifikile la esontweni ifica ubani? Ifica aMaNazaretha. Emkolweni yobuNazaretha aMaNazaretha izinto ezenziwa ngeSabatha lezinto ezenziwa ngaphansi neinsuku lezenziwa emcimbini ethi kayifani. Ingakho kufanele sifundisaneni kule age insizwa zakithi mankosazana esikuyo. Asifundisaneni ngomthetho waleli bandla. Hayi umcabango wethu. Leli bandla lina how many years man? 116 years. Kulo 116 years linomnikazi walo. Ungayenzi iphutha lokucabanga ukuthi ngeke ngilanga wena unganezwi leli bandla. Le bandla linomnikazi walo owasitshela akekho ngamtshelanga la wathi ushambe ngene esitumeleni wenze njani enzeni yena usashayela noma seshayela nathi wathi asenze njani thina singene sihlale phansi wathi la ihlalisa uthini asidlali icephu sisakwenza. Uma ethi baningi uzofika laba abantu abangayenzi lento ushemba ishoyo. Ngeli ilanga entabeni enhlangakazi uma kufika umuntu ukadele chamakhono uthi baba kunabantu abangibalethile lana aba-15 ngizobabheka labantu angibaboni. Usho lo muntu intaba imhlophe intaba enhlangakazi usho intaba imhlophe uthi manje baba labantu angibaboni ukuthi baba ithi inkosi yaMaNazaretha inyanga yezulu usho bapha abantu ithi abantu abangibalethile behamba ngentekisi ithi inkosi yaMaNazaretha kulo mhlangano kaJanuwari abantu ebenginabo benhlangakazi bebe bathathu kodwa intaba imhlophe yonke. Baningi abezayo bazofica ubani. Masiphuma lana nombana kayibuza ukuthi shembo ingcwele kulabantu othi baningi bayeza. Uma befika lana ngizobe ngiyini? Ngizobe ngiyinazaretha yini? Noma ngizobe ngiyisithusi into efana noma ngizobe ngiyibhode ekhomba indlela ukuthi ebuhleni kulapha kodwa lona ngingani. Ngizivuma ngizibika kuwe ngibika kuwe mthethele
inkosazana ka-25 eyishela lo muntu yathi yona mina ngiyintombi yasekuphakameni kaMqomi yayilokhu ishibekile lensizwa yayilokhu iphikile lengane yakwethu yayilokhu ibekile lensizwa yayilokhu iphikile lengane yakwethu yayisibona lensizwa ukuthi ayikhona le ntombazane lokhu ibekile ayivumi yayisithatha isinqumo yayidlwemula ithe mesiyidlwemulile yayisiyibulala yayisimba umgodi yayisiyigqiba yayisithatha amahlamvu yawabeka ngaphezulu njalo makulelo ebusuku kwazakala ngenkosazana noma ngezwi lomuntu wesifazane elihlabelelayo lithi ngosina nginethemba ngiyintombi yobuNazaretha. Hayi lena amathomfana, hayi lena amathomfana emlonyeni, hayi lethi igama ethi ngiyakuthanda ngokoliswa yithi. Kwazwakala ukuthi eplazini leBhulu kunomuntu manje ozokala ebusuku ehlabelela ethi ngosina nginethemba ngiyintombi yobuNazaretha. Lafuna lelizwi uthi ngaphi, lafuna lelizwi uthi ngaphi, kwaze kwafinyelela endaweni esigameko afika lawo mathamba lentombi akhala lapho athi ngosina nginethemba ngiyintombi yobuNazaretha. Yambiwa le ntombazane yathola amathamba ayakhala igazi. Wayesushembe wangena kumlungu wabuza lamadoda asebenza la eplazini wathi lengane umuntu bulawa ubani. Wonke umuntu waphika wathangasa nomunye waphika wathangasa. Wayeseshambe ngena ngoba ushaphu yazenzela umsebenzi wakhe wayesengena kumlungu wayesethi bamisa ujenge bayothi babemujenge bese bonke babefika le ntombazane bayibuke loyo othi mayifika yena bese iyakhala uyena umdlwemule. Ukube kwakunguwe wayeyotholakala yini umdlwemuli wakho? Asiphathele kahle. Yathi inkosi uthi ngoba batawethu lento yinhle. Cela ngezandla zokuyiphatha. Cela ngezandla zokuyiphatha. Yathi inhle lento. Kodwa kubuhlungu ntombazane ithi izindaba yepheza. Kubuhlungu ngoba nizophuma khona la ngaphakathi niphume niyogana abantu abangakholwa bandla. Angazi shembo encwele uzosikhumbula kanjani ngalezi ingane zasemakithi. Kangazi obaba bethu bona uzobakhumbula kanjani ukuthi bawanqaba amalobolo omuntu ongelona iNazaretha. Bawanqabe intombi zakithi izengalenzi iphutha lokugana abantu abangakholwa kuleli bandla. Zinsizwa zakithi nizengalenzi iphutha lokuthi mhlawumbe uNkulunkulu enikhumbula eniphinhlanhla ukuthi niganwe bese niganwa abantu abangakholwa kuleli bandla. Ngokomthetho walelisonto mawufuna ukuyenza leyo nto shingo bukashembe angazi uzoyishiya bese ulenze njani ithikithi, angazi uzothi ngoyishiya bese wenze njani amanzi akubhabhadisa ngale yamini ngoba namhla usodlulile emhlabeni uthi uhlubukile u23 25 14 uyafuneka ngoba unebhuku lesefungo wasenza. Kade sikuphi entabazwa ngithi ithi inkosi yamaNazaretha kufika izakwazi la esezindala zazokhuluma indaba yogogo bazo abathole enkosini yamaNazaretha ubhombela zithi lezi intokazi baba sesihlupheke kakhulu sesihambile umhlaba masithi siyalalela kuthiwa thina sihlupheka njengona ingoba ogogo abacela ukubhombela bagana ngaphandle abagana ngaphandle sekuhlupheka manje isizukulwane sizobi konyazini ungacabanga ukuthi wena uzoba nedaba lapho. Ungacabanga ukuthi wena uzoba neshansi yokuthi ushembe mayisho umthetho uzowuphikisa bese ucabanga ukuthi uzowela. Wathi ushembe enhlansuthi makhosazana ntomzekethelele boba wathi uma kungenzeka kuleli bandla omunye agane noma agane umuntu ongakholwa kuleli bandla wathi oyedwa uyofa. Wathi mayingafanga wathi bawuhlupheka udili katshele lesikole semgcina ngoba fanele sikudlulise lokushemba akushilo ukuthi kuyafundiswa kuleli sonto
Ntomza ngithi taba epheza kuzofika isikhathi insizwa zinibone seniwafanele amagcila asemakubo nani futhi niyibone ukuthi kule minyaka esengikuyo sengingakwazi ukuyophatha umuzi uze wazi mntakama meke wakhipha isandla wathi uyaxhawula uselotshiwe lo muntu ukuthi umyeni wakho uze wazi insizwa yakithi make wakhipha isandla inkosazana yaxhawula kuwe isilotshiwe njengonkosikazi wakho make wathatha isinqumo sokuthi uyayiyeka lo bicala siyaya kuJulayi usibani ethempelini lenthize usehlulekile intombi isikhululekile le yangelosi eyabaloba mhlaba ehlangana bekhethana imphi ithe insizwa kuleli bandla nje ngiyabona lesiblono lika Shembe ayikho divorce yes kuleli ngisho umuntu angaqhamuka umuntu ongakanani kuleli lika Shembe bandla ayikho khethile thathile uyozufe naye yamthanda umthandi uyofa naye insizwa ngahamba nami ngayoxhawula enkosazaneni uthi ngithe ngixhawule enkosazaneni ngase ngiyonyathini ngathi baba ngizocela amandla ukuthi le ngane umuntu esengiyikhethile ngikwazi ukuthi ngiyilobole igcine umntami emagcekeni akithi uthi Shembe hawu ukhetha umuntu ongekazagane ukhetha umuntu ongekazagane ngelapho unkosikazi wakho uzohlupha uthi wayisethi hawu baba nginenhlanhla ngoba sewushilo ukuthi uzongihlupha ngicela baba ukumyeka ithi Nkosi yamanazareth ma umyeka le yangelosi mhla uxhawula siyisephi wayisethi mthathe bathi mthathe uthi ngamlobola seninovalo sekubona ukuthi awuvele la ngithatha utsheza phela uthi Shembe mthatha ngoba le yangelosi njengoba ngimtshela ngonkosazana ngithi make wasikhipha isandla uze wazi ukuthi mhla usiyokhipha isandla sesibili ubalophingeni ngazi ke lo muntu limene lijwayele lo abantwana benkosi ngonini uyobalophingeni ithi lensizwa ngamlobo ngahamba ngayekhaya kubo ngayomcela ngayekhaya kubo ngayolobola ngayekhaya kubo ngayombesa ngayekhaya kubo ngayomkhehla kwakuyo engakamkhehla kwayiwe paradise bayohlanganisa esihamba lensizwa esekhaya kubo yayomkhehla yaqeda uyomkhehla weza umakoti wazokwaba kubo basina uthe sebenesikhathi yavuka le nto yasho Shembe uthi uzohlupha waqala lo waphela akazi wayimotisha amahazard namawayi wafika isikhathi bahlukana wayesekwele enkosini yamanazareth wayoyitshela uthi angani noma esegilisile noma elisi kodwa engapha kwaZulu uthi ngaya kuyo ngafika ngimtshela ngathi baba loya muntu loya kawangitshela seyiqalile lezi zinto engangizisho wayesethi uShembe manje ucabanga ukuthi kwenziwe njani wayesethi baba ngicela ukumyeka esithi Nkosi yamanazareth kulungile myeka uthi ngasengithatha itempe ezimbalwa ngiyaphambili wayesengibiza uShembe wathi wemfana ngozala uthi ngafika ngaguqa phambi kwakhe wayesethi ufuna ukumyeka wathi yebo baba ngifuna ukumyeka ngobuya ngihlupha wayesethi uShembe imphi inkomo owamqhwisa ngamhla umfaka ekhaya kimi wayesethi uyabona njengamanje hamba ufike mawuyifica emadlelweni idla mawuyifica le nkomo owamqhwisa ngayo emagcekeni omzi wakini idla edlelweni uthatha leyo nkomo uyise ekhweni lakho uthi ngasukuma ngijabule ngithi awuze ngahlukana notsheza phela ngase ngahlukana umuntu ongihluphayo uthi ngithatha izitepu zimbili zintathu ngathi ayikhona uthini uShembe kumina ngoba le nkomo nje sayibulala ngizoyithathaphi uthi ngabuyela kuye ngathi baba le nkomo ngiyifice emadlelweni uthi uShembe izobisiyeni uthi ngithi baba sayibulala ngesikhathi ngimkhoyise ekhaya uthi mfana wami uyabona njengoba wambulala nje naye wambulala ukuthi usengaya kwezinye izindawo usengowakho uze bephakathi akuganele ucontent la awubona manje begana uyasala kwabantu wenza iqondile ekhaya awenza icontent la wenza iqondile Nkosazana siyanicela bakithi sithizwa zakithi nami ngizonicela bobaba ngizonicela makwenzeka kupho nomuntu othi ukibandla likaShembe awungakubona kwami nokwakho Nkosi kusisizo Ikonza eya
inkosi yakithi ebuhleli unyazo lwezulu ayibonkosi. Ngelinye ilanga bathe ephakameni kwakunamakhosazana. Lamakhosazane kwakunamakhosazane ayesibongo esodwa ezalwa umuzo wodwa. Ngelinye ilanga kuthiwa afika enkosini yesibili nguqumuqu umhlaba uyaphenduka. Usawa usana inkonzo zivunywa ngaphezulu udinana nomledana. Abanye bathi mlethe. Inkosi yesibili, inkosi langa. Bathi baba sizocela ukuthi sikhumbule abazali bethu sicela ukuhamba sekhaya. Yavuma inkosi yabanikeza isibusiso base behamba. Sithi sihlabele sikaShembe inkosi mangaliwa. Abadala bathi yathi inkosi yesibili kuyenze umuntu ezalelwe ekukholweni, ezalwe abantu abakholwayo, ezalwe engumntwana kaShembe. Kodwa athefa abese umntwana kaSathane. Sengathi lelo demoni noma lo Sathane ungesizuze thina ngoba sazalwa samaNazaretha sife samaNazaretha. Abanye bethu sizalwa ngamaNazaretha, azalwa ngamaNazaretha, abanye njalo. Abanye bazalwa ngamaNazaretha, azalwa ngamaNazaretha. Nawe uyozala amaNazaretha, amaNazaretha uyozala amaNazaretha. Le nkolo yethu esikuyo inkolo eqhubekayo. Ayikho into emnandi njengokukhula sasikhula sithi sabafana basephameni. Wawuthi umuphupha ukuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukhetha intombi yasephakameni ngomthetho wasephakameni. Ngoba kwakuyinto enhle esasibuka. Uthi hayi konke ngiyokwenza mina ngiyokwenza ngomthetho wasephakameni. Ayikho into emnandi njengokusina eparadise. Ayikho into emnandi njengoba yazi ezinye izinto uyobona uNkulunkulu ezenza yena ngobona uhlakaniphile. Ayikho into emnandi ukhipha imali kwakhipha 2000 rand ngaloya nyanga. Ihambe le mali yeko-anti. O-anti bayithenga into ezithize. Kulezi zinto ezithize abazoyithenga bayithenge inansuku ehlaza. Bayabalithenga ucu. Enye indaba yocu. Bayabalithenga ucu. Uyabona lelo culo liyana luphathwa amakhosazana. Ngengazi ngidideke ngibona umuntu engaganwa inkosazana esefa ucu lolwaculo ehla noShembe weza ngale emhlabeni. Uma uzonikezwa liphathwa amakhosazana, aliphathwe umuntu. Noma ulindile usedokodweni, ngiyakufika amakhosazane ukhiphe lo mniyewani omncane abese yakugaxa lolacu. Uma ungaganwa inkosazana lolacu uthathaphi uthengephi? Lo yana lofika noShembe. Bafana bakithi umthetho kaShembe singawuphambanisi. Inenhlanhla nanisebancane sengathi ngoba sebancane singakhula ngongqo wevangeli kaShembe. Lamakhosazane asehamba eyakubo leyo nto yangabuyi. Mabe ubuyele ephakameni elangeni abalanga yabuza unoyibanibani ushonephi? Bathi hayi bamnoyibanibani usele ekhaya. Ukusala kwakhe ekhaya kanti uzongenwa uzokwembathwa idimoni uzongena uSathane. Wasiyaqoma. Ayikho into emnandi ngothando lokuqala. Mayise inkosazana isiqomile emkhohle noShembe ukuthi uNkulunkulu. Noma ithi uNkulunkulu kodwa uqhubeke nesoka layo. Wafika isikhathi wahamba isikhathi lensizwa belobe bebhekana nalomuntu wayo engakholwa lensizwa. Ngelinye ilanga ithi noyibanibani inenze ukuthi ungakami ekhanda becela uhambe yokama.
yahamba lengane yonkama yabuya kulesoka layo lesoka lathi noyibanibani lephunga elingako nalo awuhambe yogeza ehamba yogeza lengane kodwa lephunga langapheli yazi yacabanga ukuthi konje yona imntwana kaShembe yayisizama ukuya ephakameni bathi isasekhaya kuthiwa inkosi ithumele ukuthi noyibanibani uphi ambani ngicela ukuthi akabuye lengane mtho yakhuluma ukudelela enkosini futhi isona sokudela uShembe isona esidala ithi ngihambe nani yakhe zabuye lengane zawubika ekuphakameni ukuthi utheni uma izinto sezinhlakile izizama ukubela ephakameni esiyibona inkosi iyabuza ubani lo olaphana waze kushuthi uzinozibanibani uthi hambani ngibuzele ukuthi maNazaretha sengathi uShembe singamthanda ngekhathi zonke yebo singabantwana kodwa sibambelele kuShembe ithi hambani ngibuzele uzibanibani ukuthi lento usebuye nayo yini ngoba yena wakhuluma ukudelela enkosini sengathi uShembe sangamdelela abanye bethu lana abanabo nabazali abanye balana nje babodwa kubo banosizi ngoba bela esikoleni nje abazali bakhe banethemba lokuthi ngelinye ilanga uyena ozobuya ayovusa umuzi kuwe ekhaya umuthatha isinqumo sokuthi inkosazana ukhetha umuntu ongakholwa ukuthi uyogana yena ngezizathu zakho esingazazi abazali bakho emuva uShembe wabashayela umthetho ukuthi bengayithathi yabo lobolo uthini bazali bakho ninenhlanhla ngoba lento niyithola ningakawenza amaphutha anohlala kuShembe ngoba nilana sila bazofunda abantu sengathi uNkulunkulu engabakhumbula befocus kulento baze abayizele esikoleni yabo ngoba uzophuma nediploma yakho uze la uzothatha idiploma awuzele ezinye izinto yoba khona incwadi ehlabelelo ngifuna incwadi ehlabelelo 1 verse 1 incwadi yokugcina nje ngihlale phansi ngoba isikhathi nasesambili incwadi yehlabelelo 1 verse 1 isihlabelelo ngisho ngayidonsa mina internet uyabusisa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi ongeme endleleni yezoni ongahlala senhlanganeni yezigaba kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindla ngemithatho ngemini nangobusuku yena njengomuntu otshalwe ngasemfulweni wamanzi uyakuthela inhlamvu zawo ngesikhathi sawo amahlamvu ayakubuna kothi konke akwenza kulunge kodwa ababi abanjalo bona banjengamakhoba emuka nomoya ngalokhu ababi abayikuma abawume elahleni nezoni ehlanganweni yabalungileyo inkosi kusisi ngoba sila kunabantu abawufike bakufundise ukuthi utshwala buphuzwa kanjani kodwa lokho uyiNazaretha ungakuphuzi kuthiwa bathi abadala yathi inkosi ngisho ngoba ngimile eparadise ngisho ungehla ngelosi phezulu ifaka umjimbo ofana nowami ithi phuzana utshwala ithi ngaphuzi inyanga ezulu ingako yathi nasemzini yobaba yokhokho bethu yathi utshwala singabugayi mina kusinelwa mina ngithi utshwala babungekho wangoqala emlandweni ukuthi endaweni yangakithi kube nomshado la khona ngembe khona utshwala ekhaya kithi utshwala bungeni ngoba uShembe wathi thina maNazaretha nasemzini yobaba utshwala singabugayi ngiyazi le ngoba nisebancane
mhlawumbe ayapply mina. Kodwa siyofika leso sikhathi sengathi uShembe angasipha sikholo ngeqiniso. Sihlukane notshwala ngoba singaphuzi, singabuthinti nangezandla zethu. Mina akekho umuntu othaya